Sithandwa sami my beginning, sithandwa sami my ending. Kukhona uthando lapho liqala khona, kukhona uthando lapho ligcina khona. And yeah, this is the ending of a relationship yomuntu. If you have someone ofuna ukumlahla, okuhluphayo, yenza sure ukuthi ubhalela mina. Uthi King Ginger, I'm having a problem. And lo muntu ngathi uyangibhayizisa teka famba simfakela khona lapho imali agibela yeBri abuyele ekhasi lakhe because uzobe engasafuneki. Kuyangijabulisa ke mina ukubona abantu behlukana. It builds me. It makes me stronger. Ngoba inkinga isuke ngasekho. Uba free. Mawuyagoloza futhi lokhu kwesenjana noma lokhu kwekhanjana lentombazane. Wenze sure ukuthi utshela misimvulele protection order. Ngoba sizwana nabo khatha. Take me to kwabahlukanayo. Hey yo, boom! Your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand to Mabuyu, Bampolunu, class. Welcome to Angie South. On this show is where I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey, what made you go to Let's bring my brother mfethu sizweni ukuthi izinto zakhe mfethu yithini. Baba wami, zwakala mfethu. Sobona ukuthi hayi mamaza ayiteka ayifamba eyaBri. How's it my brother? Ngikhokreni Ginger. Yini manje? Ngikhokreni. Mangenisa ubhodla umlilo. Ngikho right awuthama ngikhokreni. Ima mfethu ubani igama my brother? Ngumthunzi sibayi. Umthunzi mfethu. Yeah. So Mthunzi, where do you stay? Hlala Orlando. Hlala Orlando. Orlando East. Orlando East. Sure. Yazi Mthunzi, when I was growing there was a group called Outkast. Yeah. Sure. There's a song that says, sorry, Miss Jackson, I cannot read. Yabo. Sure. There's this guy from Outkast. Ongfanele naye, but ke Fede. That's a story for another day, my brother. He's a legend. The guy that I'm talking about now. I cannot read. Wenzani umjolo mfethu? Amjolo mfethu. Nhlekazi nami nangisazi nhlekazi. Hlethi ngikwatile Grand Shop njengoba ngibona nganje Ginger. Ngikwatile apply. Fede. Take me through it mfethu. Ubhalile, ukhulumile, awuphodle nje awusitshela. Kwenzakalani? No, njengoba usho vele ukuthi ngihlala eOrlando, yabona? Sure. La ngihlala eOrlando. Khona umuntu imama vele bengizwana nayo, yabona? Mama Bewunoma ozwana naye. Bengizwana naye. Ngoba yabona? Okay, sure. Yeah, bengizwana naye. Yonke into igrand. Yeah. Ngithola wona Ginger. Hawu, situkutuku umuntu ngihlalisa phansi, yabona? Yeah. Ungitshela ukuthi manje kumele ngi-understand ukuthi sekukhona enye out esithombeni, yabona Ridings? Wona unga-understanda kanjani lento leyo wona Ginger? No, wena ngitshela ukuthi ngi-understand. Yeke nami ngi-understand Ridings leyo, yabona? Yeah. So ungitshela ukuthi kahle kumele ngi-understand ukuthi khona enye out esithombeni, yabona? So manje obvious nomntana mina nami ngiyaphanda phela bengiziphandela phela Ginger, yabona ngisipani, yabona? Sure. So yonke into nami nginokumzamela nyana ukuthi athole something nyana uGele, yabona? Yeah. uGele sekangihlalisa phansi ungitshela ukuthi vele fethi kumele ngi-understand ukuthi simele simshare kahle nenye out. So wena athi kumele ungakwadi. Athi ngingakwadi. Ma futhi ufuna ukuthi mina ngize ngijabule ukuthi khona enye out esithombeni. Ngeke ngijabule fethi. Uzokhushukela obvious nami ngi-out mfethu. Kahle mntana ungenza inyoni Grand Shop. Phendula ibhara. Ngiyangithola ngiphendula ibhara jo. Phendula usithini. Yeah, kahle mfethu ngiyangithola. Ngeke ngizo-accept ukuthi mfethu khona enye out esithombeni mfethu. Uzo-accepta kanjani mfethu? Nakhona wesiphatha ungihlalisa phansi. Yabona? So wena yini into ofuna ukumtshela yona Vandiwe? Ngifuna ukumtshela kahle ngikreni. Akahlale nayo out leyo vele, yabona? Mina sengimnandi. So how long vele wena sewumshare lo umamazi wakho? Sinonyaka mfethu, yabona besinonyakanyana simlesibhisi phusha lento yethu, yabona? Yeah. Ungihlalisa phansi noLilas manje nje ngasekudala, yabona? Why angakutshela mengasakufuni kunokuthi lokho ekushare? Mfethu.
Mina ngazi mfethu inhle kamantombazane inhle kai. Hayi, kazogila amantombazane hayi. Amantombazane ayagilana mfethu engikwatile mfethu ngeke mfethu angeke. Manje yini into ufuna ukumtshela yona makafika le? Tshela mina. No ngifuna ukumtshela ukuthi mina sengikreni ngaye. Awusamfuni. Ya sengikreni akahlale nayo la uthi leyo mfethu. Ngiyangithola. Angithi sholi improvide ukudlula mina lo mina lamandla wami mina la bengimprovide wona shoot le out lena igrand la isoft shoot out yakhona emphatha soft yabona. So akahlale nayo mfethu. Abe soft. Yeah, abe soft nayo yabona. Shoot mina kahle ngomphilisa kanzima mhlawumbe. Yayibona riding clear. So akahlale nayo mfethu. Angithola mina ngikrend ju. Krend. Welcome. Okay, welcome ugama options awu2. Awakhe. Asuka kuyi. Sure. Ukuthi masiqede uma uqeda ukumlahla my sister amgayini kunyana i50 ukuthi ayogibela lapha nama taxi agibela yeBree o mawukuthi kanjani ubuyele naye wena eKasi njengoba senilande ngebhasi. Hayi. Angibuyeli naye. Akamgayini koKriya. Godman ngicela umgayini koKriya ne. Ngiyacela. Sengimnandi ngalomntwana ngikreni. Ngimnandi. Tachinja ngiswile mfethu angikreni. Ngimnandi mfethu. Ngimnandi. Yabo manje uhlekisa mina. Wayi ukwate kanje. Hayi ngimnandi mfethu hayi. Ngivume kanjani chinja mfethu ukushare ucherry nenye out mfethu. Uzovuma kanjani angihlalise phansi mfethu angitshele ukuthi mfethu njengomntwana. Ukuthi hayi mfethu sekhona omunye out. Uyangithola. Sekhona enye out mina ngiunderstand kusho ukuthi nyaka sangiwashela manje. Yayibona nyaka saklina manje nyaka saqhakazisa ingoja ya manje. Yayibona riding sle. And then uyaqhakazisa ingoja vele naye yena vele umuntu ohindu yabona. Yeah. So basizoqhakazisela manje ungenza isinayi mfethu. Sezowasha amapokata lo. Mfethu. Ale elisam. Mfethu. Senkreni enhle ngalo mntwana ju. Ngimnandi. Akehle mfethu uma ngifuna ukukhuluma nawe. Mafika la ngizocela uqala unginike ithuba ngikhulume naye mina before wena ukhuluma. Ane? Nafi. Yeah, cause ngiyakubona ukuthi ukwatile ungaze ukhulume engakaqali ukumbuza imibuzo yabo ngoba ungathola ukuthi wena mhlambe obusuhluphekile. Chinja lo mntana ungenza isinayi mfethu. Ngenza isinayi mfethu. Yena uphendula isithini. Mfethu ungenza inyoni lo mntwana ju. Kanti yini uba nomdala mfethu. Yimi ngikhodo vele. Hayi brave so umuntu omdala. Mfethu. Phela ubrave umntana bekaze ukuhlalisa umuntu omdala. Mfethu. Sister? Hi Botchinja. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila ubani igama? Ntombane. Ntombana. Ntombana ngihleli no brothers lana wena naye nini? Si couple. Ne couple. So ungathi yini nje oyithandayo ngomuntu wakho? Inhlonipho. Unenhlonipho. Yeah, unenhlonipho impatho yakhe. Yeah. Uyakulalela. Uma umthuma uyathumela. Ubani umdala phakathi wakho naye? Uye bhuti. Uye. Yes. But ngathi uwe. Ngokurula. Okay. Yeah, ubrave. Okay. Ubrave kakhulu. Uyakuhlonipha. Unempatho mekuza kuwe. Uyakulalela. Yes. Uwe umthumayo uyathumeka. Yeah. Uyabo uthi ngathi uwomdala. Yeah. Okay. So siswami nigcineni nje ukuba nebond together nithi ukuyithola nibe Catholic. Recently Akusenze. Ayisayike kusayenzeki kahle. Yeah. Akusayenzeki kahle. Umthunzi. Okay, umuntu onothando yini. Yeah. Right? But when it comes to money, Ustingy. hey, uyanivali ipokoto nangimfana. Yo. Answers. Mfethu ngiyaphanda uyazi Uyangivala ngalendlela leyo ukuthi ngingasunderstand ukuthi ngiyenze kanjani. Sure. Yeah, yikho ngivele ngadecide lezi zinto engizidecide lezona. Yilezo ke sister ezisilethelana. Yes. Yebo sister. Uthi kwenzakalani sister? Umthunzi uyithola kanjani esehleli nawe phansi ngixoxa manje? Umthunzi ngamhlalisa phansi. Isizathu ukuthi bengifuna ukumtshela into ekhathi kwenhliziyo yami. Ngimtshela ukuthi kuyenzakalani kimi. Angifuni lento le ukuthi mangimtshela ngimtshele yona before izwa abantu. Leyo nto leyo ingaziwa abantu leyo nto leyo. Ukuthi mina senginomuntu okhonayo ukuthi mangithi ngifuna lokho, mangifuna 1 2 3 uyakhona ukungiyenzela. Angithi yawuza. Angisimlala yeah. Angithi yawuza mara. Yeah. Mara yawuza mara. Ngiyamuzwa ukuthi samlalela. Uyakhona ukungiyenzela akalivali ipokoto. Mangitshela ukuthi ngifuna imali yani uyakhipha.
lese ngifuna imali enywele uyanginika, ngifuna imali empahla uyanginika, umthunzi yena all the time yangidrayisela. All the time nje uyangidrayisela. So yikho nje ngasitshela ukuthi yazi thi ngiphume kuye ngithola ongcono kunaye. So manje umthunzi umhlalisela ukuthi ujole nabo boyi2 because awumlahlanga phela umthunzi. Yebo. Yena ngimlahlanga. Kodwa umuntu ukuthi akhona ukunisupport kunobe ngimtshela ngayo ukuthi sengimtholile. Okay. Angithi yena ngenzela kancane, angifuni ukhipha imali. Ngithola ongcono. Umthunzi nginento afuna ukutshela yona. Mtshela mthunzi. Makahle ufuna sikushare kahle. Not ngalendlela leyo kusimeleni izenini. Cha mara injalo mos. Angithi yena Futhi wena uthe mina ngiunderstand ukuthi wena nomuntu manje. Yini engizo understand manje lapha. Angithi yena uyakhona ukhipha imali, wena ukhona ukhipha imali. Angisipani mos intomende. Angisipani ngiyaphanda mfethu. Ngiyakunikeza lokho nginako mos mfethu kanti ongifunani kanti wena mfethu. Ufuna impilo yami kanti. Angifuni impilo yakho. Kanti yini kanti? Indaba yani kanti. Angifuni wena, angifuni impilo yakho. Mina nje ngifuna ukuthi mangithi ngifuna lokhu nalokhu kwazi ukukhipha imali. Ya. Into engiyifunayo kuwe. Ubele ungikhona ungisupporta. Mawangisupport uthi ngizosupporta ubani kodwa ngihlala nawe. Hayi. Ngono siyeke mfethu. Ngono siyeke. Ngathi wena uthanda imali kakhulu mos wena. Ngono siyeke. Siyeke. Ya, mina ngiyayehla lenqola once. Uyayehla. Ya, manje namhlanje futhi. Ayijiki. Uqinisile ngaloko ekushoyo. Ayijiki. Uqonda ukuthini mawuthi uthi if uqinisile sister ngoba uyokubizela uyena ofuna ukuzokutshela ukuthi uyayehla lenqola. Mtshele mfethu. Ngiyayehla lenqola. Mina Jinja ngiyayehla lenqola. Uyakubuza my sister my brother. Uthi ukuthi ukukhuluma phakathi kokujula kwenhliziyo. yeah, ngaphakathi futhi deep down. Sengiright. Awuthami. Ngimnandi. My sister uthasibuza uthi uyakwazi mawukwatile. Ngimnandi Jinja. Ngimnandi. Oh okay. Ngimnandi. Inkinga mthunzi ke. Ngimnandi. Kusho sengizochubana naye ke. Okhona ngisupport. Yeah, injalo wenze kahle hlala naye. Ngathi ayikhiphi next. Hlala naye kuyafana. Hayi angikho sure ukuthi uyayikhipha. Angikho 100% sure. Why ngoba uyakutshela Anya mfethu. Ngiyamazi umuntu wami ukuthi ustrong kuphi weak kuphi. You understand? Yeah. Yabona? Ngiyamazi umuntu wami ukuthi strong kuphi weak kuphi. So okwamanje usase weak. Cha usase weak. Ngiswak mina. Ya uthi ngale nto isho ukuthi uthi awusamthandi. Yes. Ufila ngathi uyisho swak. Awukakayisho ngale ndlela akwazi ngayo. Alright ngiright ke ngawe ne. Okay. Green ntwana. Qhubeka naye ntwana no hard feelings ntwana ne. Okay. Yeah sharp. Green ngawe ungasangifoneli namanje ngadelete phone number yami la iphone yakho ntwana Green. Uzenza njalo. Green Now hlale uyenza naye. kanjalo. Sharp. Same applies. Yeah. Yes. Senginali ngawe Green. Ngikhumbule but Ini khumbula ini. Hayi. Ngiyirezile mos lama memories lami. Mina mawungakhumbula Sengimnandi. mina ngizokukhumbula nje. Ja sengimnandi. Mina ngikhumbula i4 call ngimnandi. Ngikhumbula ngoba sesinesikhathi Ngimnandi. Ngimnandi. Yabona manje. No, kodwa nemgayini nyuko Korea no. okay. Khotman, kodwa umgayini nyuko Korea ne. Ne. Asukhulumile hayi. Yeah. Hayi vele ubushile. Ya ngimnandi vele. Futhi uthi Kodwa umgayini nyuko Korea. Ngimnandi mina. Mina ngeke mina change sibali. Yeah. Never. Hayi mnike encane kulokhu 50 rand. Cha mina ngimnandi. 50 rand. Never. Yayibona leswa ngithi akawazi. Right vele. Right mos. Right. Ufuna mali nga 200 rand okugibela kanti. Mbuzo uthi ufuna malini? Ufuna mali nga okugibela? Noma kuyi 500 rand. Ya. Mnike welcome. Noma kuyi 500 rand ngiyayifuna. Mnike welcome mnike. Ngiyayifuna. Uyamkhaya 5 clip vele. Istima sakho. 500 Angithi uyifuna kuwe. Namkhaya 5 clip. Ngiyayifuna 500 Aw rand. okay so simnike. Mkani 5 tiger lo muntu bafethu. Mkani 50 rand lo muntu Uyayibona into bafethu. engishoyo? Okay mnike 50 rand. Mkani 5 tiger. Uyayibona? Mkani 5 tiger. Le Ukuthi khambisa. ustingy this guy, ustingy. Because 500 sibikhona bese ngakunika. Hawu. Okay. Mkani 5 tiger. Wamene mkani 2 clipper. Cheese elani manje laphi cheese? Mkani 5 tiger. I-right 50 rand. Grand 50 rand. Sister ngikolo ungasaphini ungasezi nasejari ungezi inhle kahle angifuni ukubona. Ngimnandi. Sala naye. Ayinami sengitholile, sengitholile. Sala naye. Umuntu ozokhona ukungisupport. Sala naye. Ozokhona ukungisupport share. Sala naye. Hambe wrong. Ngangeke. Abanye ayetha lenqola. Ngimtholile nje Ngiyayehla. Sister lapha yabona khama khona la bus ila uzothola khona ama taxi. Ngiyabonga. Azokubeka endlini. Ngiyabonga. Okay. Bongabi. Ngiyabonga. Mina ngeke mina change akaw. Hayi. Ngimshare kanjani nyi out? Hayi nakudelela. Ye? Azongihlalisa phansi.
Akungitshela ukuthi kumele ngi-understand ukuthi khona enye out epicture. Kanjani mfethu? Why? Kanjani mfethu? Yamuzwa namanje ukuthi ufuna malini? I-500 okugibela. Kanjani? Yeah? Hayi. Mina never mina. Everything ngisipani chinja mfethu. Ngiyancenga mfethu. Ngiyancenga mfethu. Yazi i-out mangaspani mfethu iyancenga sipati. Manje lo akafuni kunengweni ufuna nje mfethu. yonke ikhekhe nechi. Mfethu. Mina ngeke mina mfethu. uGrand akasale naye kawo. Ngimnandi mina. Mnandi. No, awuthi ami Ngimnandi. angiliboni iphutha ngimnandi sithathe sikise kasi mfethu kungaze kube late cause kuhlwa ngobumnyama. Akuna flop. Ya, thank you njalo. Akunaflow. Welcome. Cela uthathe uba umfake umthunzi umfake ebhasini. Ngiyabonga mfethu. Danko baba. Chinja tha mfethu. Danko baba. Semkreni ngomjolo mina Danko baba ka. wami. Hayi, no, no, no. Ngimnandi. Phansi Awuthabe ngomjolo. hayi ngimnandi. Phansi mfethu. La ngisafuna uthathe Donsen break kancane ngikreni ngomjolo ngimnandi. Manje amachera khona phela kubhekile. Yeah, fede sharp ya ngizoba Ngizobalela kancane ubatshele mfethu. Phele bo nice. Uswidi. Ya mina ngumthunzi ngihlala Orlando East ne. Sure. Yeah. Mina ngizokuphatha Grand njengoba usimama sashila yabona. Yeah. Yeah. Ukuthi yena nje sibe sakangifuna imali ezibhaya yabona. Yeah. Mina nje akahle kahle imali eningi mina ya ngiyikhiphe intombazanini. Ukhipha uthando oluningi. Yeah, ngikhipha uthando oluningi. Yabona. Sure mthunzi. Grand sharp. Because bafethu umthunzi Grand sharp. ukhona available njengoba nibona ukuthi yena bengakaqhubeki nempilo but uhurt. Ngiyacela ukuthi whoever comment lapho mthunzi bafethu ukhona available. Guys please ningamhate. Thank you mthunzi. Ngene ebhasini mfethu akukhululeka abantu bazoyikhulumela mfethu umzansi ubhekile mfethu. Yazi mthunzi yafana le mthatha welcome. Hayi. Unachinja. You think you got it, you think you got it, think you got it. Mshayekela khopman. It's about that time bafethu. Mthunzi namba izinja ze game bafethu. As you could see bafethu ukuthi ish mase break up akubi mnandi. It's about that time lo mangathethi manga ubhodla amanzi. Take me straight to my nearest bed. Take me home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimanju mabuyu bamboluyu cast. Welcome to Algisato Fool. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey! What made you go to Why the people that? Why the people? Why were you Why were you about to change? Why were ayeniasho ukuthi bayibhelishisa mkhulu. Hayi no. Ayeniasho kuyasho ukuthi bayibhelishisa. Inkinga usekhathele isenge.